Ezihamba phambili indaba namuhla kubuntshe umcimbi umphakathi uvimba ungqongqoshe kuxwayiswa abasemgungundlovu ngobungozi kanti ke kukhuthazwa izisulu zokudlengulwa ukuba zibike. Lezi ke izindaba ze1KZNTV ifundelwa uSamukeliso Nqulunga ngibingelele mbukeli. Kupuntshile ukuvula kwenkundla zemidlalo ebasamlilo ecekeni ngaphansi kwamasipala komlalaze Eshowe enyakatho yaKwaZulu-Natal ngenkathi kumphakathi uvuka indlobane uvimbela ungqongqoshe wezemidlalo nathi Mthetho obezovula ke inkundla zemidlalo engakaqedwa ukwakhiwa kule ndawo. Le nkundla kubikwa ukuthi ke yakhiwe ngo9.5 million amarandi kusukela ngo2018 kodwa ke namanje ayikaphothulwa. Ilungu lomphakathi uSabelo Nzuza uthi ngeke baze bavote uma ingaqedelwa. Uwotha ubovu umphakathi wasebasamlile ecekeni kuWard 27 njengoba usabisa ngokuthi ngeke uze uphume ukuyovota ngokhetho lohulumeni basekhaya uma ingaqedelelwa inkundla yezemidlalo eyakhiwe kule ndawo. Ilungu lomphakathi uSabelo Nzuza uthi ngeke ivulwe lenkundla njengoba abaphathi bakamasipala umlalazi bebezishaya indiva izikhalo zabo ngabafisa kwenzeke ngale nkundla. Osekusithusa kakhulu ukuthi namhlanje sithola umlayezo ukuthi liyavula. Yonke leyo nto esasigcina sikhulumile ayikhulunyiwe. Namanje iground alivuliwe, alidlali alenzi lutho selinesikhathi njengoba bezolivula nje aliphelile. Sinelokhuzana naye sinemap babesinikeze yona echazayo nayo ukuthi izinto zayo zalesi sikhala ngazo alikho. Alvitreni alenzi lutho leli ground. Le nkundla bekumele ivulwe ungqongqoshe wezemidlalo nezokungcebeleka kuzwelonke unathi Mthetho idle isizumbulu sika 9.5 million kanti uSabelo uthi le nkundla ayakhiwanga ngendlela ababethenjiswe ngayo kanti futhi ingavulwa kanjani ngokusemthethweni ingaqediwe. Ukhombisa abeziko lezindaba ze1KZNTV iplan okwakufanele kwakhiwe ngayo le nkundla nokuhlaluke ukuthi kunezinto ezingakhiwanga kwakumele zakhiwe. Izinto lezi eziphathekayo abazishoyo ezidingekayo noma iliphi iground elikhona ikakhulukazi zisiza ukuthi kwazi ukudlaleka nasebusuku njalo njalo. Kodwa njengoba beshilo laba basehhovisi ukuthi umsebenzi wonke bekufanele ube 16 million okuyiyona mali ekwazi ukukhishwa u9.5 million rand. Ungqongqoshe wezemidlalo nezokungcebeleka kuzwelonke unathi Mthetho uthi izinto lomphakathi okhala ngazo izinto eziphathekayo nafike wazibona ngesikhathi bethi bazovula lenkundla yezemidlalo. Njengoba kukhona bebekusola amalungu omphakathi lawo intshisekelo yawo yokuthanda into yawo nokuvikela into yawo izongenza ukuthi nangelinye ilanga ngifuna ukubuya ngizela. Umthetho uthi uthanda indlela lomphakathi oyilwela ngakhona into yawo intshisekela abanayo njengoba kugcine kubhuntshile ukuvula kwenkundla yezemidlalo. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uZamando Sicele esebasamlile ecekeni. Ungqongqoshe wezamanzi inhlanzeko nokuthutha kwendle kuzwelonke uSenzo Mchunu uthi kuzoshintshwa ipayipi elithwala indle emgungundlovu njengoba ke libeka engcupheni impilo yabantu kule nhlokodolobha yesifundazwe. Umchunu ke uthi kuningi ubungozi obukhona kule ndawo kumele kusukunyelwe ngokusheshsha basagxeka ke nesenzo sabantu abahamba ngezinyawo phezulu kwaleli payipi kanye nalabo ke abakha imizi eduze kwalo. Umphakathi osesobante emgungundlovu ufikilwe yithemba ngesikhathi kufika ungqongqoshe Mchunu endaweni yawo ezohlola isimo sepayipi elithwala indle yedolobha lonke. Umchunu wabikelwa umasipala omsunduzi ngomngozi omngasebenzeke kuleya ndawo njengoba kubikwe ukuthi ipayipi liyamfimfa. Uthe ngonakala kakhulu uma bengasukumi. Sivumelana ukuthi kuzofanele ukuthi bavale indle ehamba ngaleli ngoba mabili amapayipi lapha. Kukhona elidala khona elidala kodwa elisalisha elingelidala njengaleli. So bazoyivala kuleli pipe elingelidala noma engathi lisha uma wenzela ukuthi kuzwakale kahle bayihambisa ngaleli elidala. Umonakalo bamkhulu kakhulu emfuleni umsunduze uzeyofika edanyeni Nanda bese uphumela kubantu baseThekwini okuyibona abasebenzisa amanzi aseNanda. Kanti amalungu omphakathi asengcupheni enkulu njengoba leli ipayipi libuye limfimfe kanti uma kushisa ilanga kubuye kuphume nephunga. Siyafa iphunga uma upheka ligcola indlu noma udla engathi ugwinya leli phunga eliqhamuka lapha sinenkinga enkulu kabi. Asasifanele senze njani nalapha edambu khona ukulahlwa akulahlwa phakathi kulahlwa ngaphandle akudlule ngisho udlula. Can you imagine isurage ngala idampu ngala thina si in between kuzokwenzakala nezimpilweni zethu
siphatheke kabi kakhulu. Okubhlungu kakhulu ukuthi nabafowethu basebenza khona la ngaphesheya abanayo indlela yokuhamba, bafoselekile ukuthi bagibele kulona leli payipi. Ukuthi malinetha izulu kuba ne-leakage. Iphumeke manje Lendle i-waste, human waste le iyongena la phakathi emfuleni. Imeya yomsunduzi ithe lokhu kuyimphumela yesikhathi sengcindezelo. Asiqale ngokuvuma ukuthi isimo abantu basesobantu kakhulukazi abazithola be-subjected kuso isimo esingamukelekile. Kodwa futhi isimo esi-beyond i-control yethu njengamanje ngumasipala umsunduzi ngoba kuyiqiniso ukuthi uhulumeni obandlululo ubuthatha abantu bafake bese kuthi zonke lezi zinto ezingalungile zibekwe eduze kwabo. Hence kukhona i-landfill site lapha, kukhona i-water purification works laphana, bese kuthi ngaphesheya nje just a kilometer or two sekunomphakathi wasesobantu. Khona manjalo umchunu uthe bazosheshisa izinhlelo zokunqanda umphakathi ukuthi uyeke ukuhamba phezulu kwamapayipi nokwakhe ezindaweni eziyingozi kanye nokulahlwa kadoti endaweni engafanele ngoba kungcolisa umfula ohamba uziyofika edamini laseNanda. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika u-Ayanda Dube ngisesobantu eMgungundlovu. Usekela Ngqongqoshe wezokuthutha kuzwelonke uSindisiwe Chikunga uthi kuzoboshwa abashushumbisi bezincwadi zokushayela njengoba kubethule ukuthi ke izingozi eziningi ezenzeka kakhulu enyangeni abayihlonze njengenyanga ezokuthutha kudalwa abantu abangaqeqeshiwe ngokwanele ukushayela bazithenga ke futhi ke bashayela bephuze amanzi amponjwana. Usho lokhu ngekathi ekhuluma neziko lezindaba le-1KZNTV kaNzimagwe oguniko oluseningizimu nelikaMthaniya ngekathi ke zonikelela ngamabhloho abawakhile emphakathini. Usekela Ngqongqoshe emnyangweni wezokuthutha kuzwelonke uSindisiwe Chikunga uhambele indawo yakanzimagwe ukuyonikezela ngamabhloho abawakhile njengomnyango ahlukile kunamabhloho ajwayelekile. Size la ukuzohanda over ama-Bailey bridges awu-3 awu-4 kule 4 awu-2 owokuhamba abantu ngeenyawo A1 eyokuthi ngawela nezimoto. Ama-Bailey bridges ahlukile kulama normal bridges esiwaziyo akhiwe ngocement. Lawa akhiwe such that aneyinsimbi emaceleni. But one thing good about them ukuthi if say bekungashintsha la mhlawumbe kube ne-need ya something else uyakhona ukuyithatha le Bailey bridge uyoyisebenzisa kwenye indawo. Uchikunga uthi beumnyango baphume umkhankaso ukuthola ongqondongqondo abashushumbisa incwadi zokushayela njengoba kuyibona abadala izingozi kakhulu emphakathini. Ingozi eSouth Africa ziningi because uma ngabe ku normal kungenalutho siyasikhulume ngokuthi ngeday we can lose up to about 45 wabantu per day. We can lose up to about 250 per week. And pay a number enkulu. So ziningi vele. But we are trying our level best. Inkinga yotshwala iyona enkulu emgaqweni. Abantu bayaphuza ba drive. Abantu bathenga ama license bengakhona ukudrive. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika uSgananda ogwini kaNzimagwe. Ozakhele udumo emkhakheni wezamabhizinisi zabangcwabi uMuzi Hlengwa uthi ke uzimisela ukulula isandla ukuxhasa somabhizinisi abasafufusa esifundazweni kwaZulu-Natal uma kwenzeka ke iqembu lakhe African People's First lenza kahle okhwetheni nonyaka kwazise ukuhlasela kokuvethe kanye nomtapo bakumbuleke izinqa ubuthakathaka babo. uHlengwa kusho kanje ngesikhathi ke ethula ngokusemthethweni umhlahlandlela waleli qembu eThekwini. Nakuba sekusele izinsuku eziyisithupha ngaphambi kokhetho lohulumeni basekhaya asalokho eqhamuke njalo amaqembu amasha ezepolitiki nahloso ukukhulula abantu bakuleli enhluphekweni. Lawa amazwi kwasomabhizinisi ozakhele igama emkhakheni wezokungcwaba uMuzi Hlengwa nosengene wezepolitiki njengoba esengumengameli weqembu iAfrican People First. Leli qembu lethulwa ngokusemthethweni laphinde lethula umhlahlandlela walo wesithembiso kubantu bakuleli. Ethula lo mhlahlandlela uHlengwa utheke bagxile kakhulu ekuthuthukisweni osomabhizinisi njengoba ke bembuleka izinqa ubuthakathaka babo ngesikhathi kunezibhelu kanye ke noCOVID. Uhulumeni emhlabeni akekho kwazi uqasha abantu abaqashe bonke baneliseki kodwa abantu who play a significant role
ekuqasheni kwabantu osomabhizinisi ikakhulukazi osomabhizinisi abancane. So thina sithi sizocreate imisebenzi sustainable ngokuthi siqhase osomabhizinisi abancane banikezwe ifunding ezokwenza ukuthi bekwazi ukurana amabhizinisi abo successfully. Phakathi kokunye obekuseqhulwini lomhlahlandlela waleli qembu ugesi kanye namanzi, njengoba ke bethi uma kwenzeka bephumelela bazokwenza isiqiniseko sokuthi kamukho umuntu odla imbuya ngothi okhokhela lezi zidingo ezibaluleke kangaka, kwaziseke uhulumeni ophethe njengamanje uhlulekile ukubahlinzeka. Wonke ama-domestic use agesi amanzi angakhokhelwa umphakathi atholakale free of charge, so that abantu bakithi bezokwazi ukuba nayo access. Uyaqonda ukuthi kunzima njengomuntu omnyama ukukhona ukukhokhela ugesi namanzi, ukukhokhele nje kahle consistently ingakweqanga inyanga. So ngalesikhathi ugesi uvaliwe uphila ngani, ngalesikhathi amanzi evaliwe uphila ngani. Yize iAPF iseyiqembu eliselisha isike yabhekana nesho lokudutshulwa kubulawa ilungu lobuholi balenhlangano, uhlengwa uthi ke yize bengenalo uvalo kepha ke kuyabakhathaza ukubulawa kwabantu kuhle kweimpukane. Usole kakhulu isenzo saloyo ongumsunguli weqembu leIFP inkosi uMangosuthu Buthelezi sokunquma abomdabu waseNdiya ngemva kwezigameko ezinyantisayo zokubulawa kwabantu ePhoenix. Ugqugquzele abohlanga ukuba ke benze konke okusemandleni ukuyivikela noma ngabe babhekene nasiphi isimo. Ubaba uButhelezi bengimhlonipha kakhulu, ngimthatha njengomunye wabaholi, not only as a political figure but even as a traditional leader. Ukumuzwa encoma into eyenziwe amandiya ePhoenix, for me it's uncalled for. Well, abo Cyril abobheka icele vele ngibalindele ukuthi bangayenza into efana nalezo. Ngimbonile mina umongameli eSouth Africa ethi abantu abaphume beyovikela iproperty yabo. Mina ke ngithi kubantu abamnyama ngoba thina iproperty isikhathi esiningi asinayo. Property yethu impilo zethu. Izindabeni ze-1KZNTV kube kuntombi khona Mvubu eThekwini. Bukeleka ke sibheke engosini yezomnotho. Irandi lu-14.83 maqhathaniswa nedola laseMelika, libo 20.41 maqhathaniswa nopondo waseBritain, libo 17.25 maqhathaniswa ne-euro yase-Europe. Igolide lona libo $1,797.40 ounce, kuthole ngahluziwe wona $85.53 umphongolo. Bukeleka ke sibheke engosini yezemidlalo. Amaqembu akuleli abambe iqhaza kwimidlalo yase-Afrika ashayeke into ecokemela amaqembu kahlanganisa AmaZulu FC, Mamelodi Sundowns, Marumo Gallants kanye ne-Orlando Pirates okwazile ukudlulela esigabeni esilandelayo emva kokunqoba kwimidlalo yawo. Usuthu kanye ne-Sundowns babambeke iqhaza kumqhudelwano we-CAF Champions League, kanti ke iBucks kanye ne-Gallants bagijima kumqhudelwano we-CAF Confederations Cup. Bukeleke nasisimo sezulu esikanileka osukwini lakusasa. Bukeleke lezi besikuphathele zona osukwini namhlanje. Mina nawe sihlangane kusasa futhi ngasesikhathi esifanayo. Ngifisela ubusuku obuhle.